Kubuhlungu buye emendweni. That kind of only you can say. Thuma, hayi, vele uhlale phansi uyisebenzele. Like ngisabathanda abafana. Okay, asiqale la. Vele nje, what type of a church do you belong to? Noma ungangalisho igama lakho. Ngizophendula ngelanguage elula. Yes. Abasindisiwe. Yeah, ngiright because ngiyaphila, ngiyarenta, qeda nokuthenga amasonto awu4. Leyo ibalekile. Ngeke interview isangoma isangena emanzini, which there's proof ukuthi isangoma, sikune proof kwakukhona amaphoyisa wafika ama-ambulance yabona esangena emanzini, kune story behind that. I want to ask you to move manje Mkhakha, but I've got a question for everyone that is in the room. What happened? Nothing at all. What happened, Kutlwan? Okay. Sandy, what happened? Nothing. Spey, what happened? Nothing. That's a thing. Akekho umuntu engimaziyo othi watapa. Kanti kwatatshwa la eThekwini. Angina imfihlo. Uqala lokho. So uzongakwazi uma ungazi ngeke uyikhuluma into off ngomunye umuntu phambi kwami. Bafethu siyabathanda ngeke ngibajudge mina ngoba uNkulunkulu nami akangijajanga kuma ndundulu lami.